mfoka baba. Benginesicelo la. Mhlawumbe ungenza kona kuba kukho esemandleni akho kodwa ke mawumuntu kuye kube kuhle ukuthi uhlule kuzamile. Khuluma mfoka baba, isikhathi sesidliwe inja. Ngaphandle ke mangabaleki mhlawumbe sesingabe sikhuluma ngesinye isikhathi. Cha wena bhekani ukuthi bengingezwe ngandlebe enye kuthiwa kuyaqashwa la eBhamshela ama-general workers yabona. Kodwa angithi bafuyazi ama-general worker amasedinga umatric. Manje ke mina ngikusiza ngani kulokho? Njengoba wazi nje ukuthi nengane kumele nginakekele nomuntu wesifazane kumele ngimtshengise ukuthi nami ngiyindoda. Bengicela nje bafo ungihlanganisele kuyi-CV. Yazi angazi ukuthi ukhathazwa yini mfoka baba ngoba uba uyakwenza zonke lezo zinto. Noma ufuna ukuqhubeka uzehlisa isithunzi ngokusebenza lemisebenzi yakhe ngathi ishu. Yazi ngakuzwa nje ukhala ngokuthi uphelele la toho lakho lelo cash ihlase lingenamsebenzi. Cha webhekani yabona ke lo msebenzi lo. Ulethe ushintsho olukhulu empilweni yami. Ngikwazile nokuvusa umjondolwana wami la eceleni ngisizolena. So mina sinsowazi ukuthi angiqedanga nasesikoleni. Isimo singivumela ukuthi ngikhethe umsebenzi. Bengicela abafu ukuthi ungingenzele i-CV. Masithathu sakho bhekani. Kanti njalo umi wabowendoda kabizwa ngegama. Kodwa ke ngiyadlala. Ngiyabonga amankanyisi. Ayisuka ngathi la kudala kabi lokubiza ngegama. Kodwa ke okay, ngicela ukuphuthuma isikhathi esisangivumile. Ungakhohlwa yimina mfowethu, nami ngisoze ngakhohlwa uwe. Kancane nje baba. Yeah. Ngibona amaphepha bamina. Kwenzakalani? Hayi akukho kutheni ndodana. Uyazi nawe njengendoda kumele ulungise izinto kusenesikhathi. Phela ke nawe uyazi ukuthi nginamadodana amabili futhi nginomama kanye nomzukulu. Bonke labantu kufanele kube khona into abayitholayo. Ngingazi kushaya isikhathi sokuthi ngize ngidlule emhlabeni. Kodwa mina nabo basiyalazi iqiniso ukuthi imini indlalifa yakho. Hayi ndodana indaba zendlalifo wena awuhlangene nalokho. Wonke umuntu kufanele azuze. Manje uqonda ukuthi ngalokho uqonda ukuthi ngeke ngize ngizuze lutho. Lalela ndodana. Indaba zokuthi uzuzuzani vele lezi zinto ezakuzona ezakho. Ezami. Ngiyadideka ke manje. Ngididwa yini usukana nokudidwa izinto ongahlangene nazo. Asambe semsebenzini. Nawa Kawakhe, into zasho njalo lo mavuka ekseni. Awubona ukuthi nokudasa ehambile emsebenzini sisethi nesidlala iskini sindlula sipheka. Ayi lo msanga lo wenza la. Hawu wahlengo. Izidli vela phi yonke manje lento le. Besabela ucathi kumnandi nje zonke izinto uzovuka ekseni ngenzela ukubhekana isikhaftini ngiphinde emashebela somsebenzi beqozana emehlweni. Ngankanyezi. Impela ngiqolozelene nawe emehlweni. Kungangivuka la empedeni ngihamba ngizama amatoho ngawathuli. Fanele ngibambe inkunzi ngicela imizi abantu. Kumele ngenze njani? Ubuzame ukuthi njani? Awazi ukuthi kumele wenze njani? Awusiyindoda. Ukuba kuzofika awudle wena, awuhlingana kaphulaza kwandlela umfazi wakho, awukhule bhuti umdala mamngaka. Ngankanyezi. Njengomuntu engibambisene naye, engisendele kuye. Yazi benginethemba uzoneseka kuko wonke engibhekene nawo. Kodwa manje ngiyangicacela ukuthi ngiyedwa kulesikhathi emzini engibhekene naso. Sabela umdala unengane efunda first year. Njengoba ubona ngikhulu phela, wacathi uphuphalisa wena cha. Khophesa abazali bakho abangiphethe kahle. Wena ungiphethe kahle. Aha, yazi uthando liyislima ndibona. Ukhathele mina manje. Xa sokusikhathi ukuthi uma lokhu ngentela mhlawumbe wena uzokuzwa. Yini manje mankanyisa siqhonqa ngola kanye usenze emsabeni. Inkinga akusiyo into akayenzile, ikhiki lento akakayenzanga. Usabelo senikele kakhulu kwenu mahlalela, angazi noma uyangicabangela mina nengane. Hayi bo makoti. Usabelo kade esebenza nje sasa usanda kuphela umsebenzi. Futhi nawe uyazi nje ukuthi kunzima kanjani isikhathi samanje uthathola umsebenzi. Mnike ithuba phela. Ngiyakuzwa ma ukuthi kubhlungu kumuntu osingaka naye. Yonke into omofuna ukumcela yona, kumele yena asukuma ayocela kubabakho namfowabo ibhlungu leyo nto. Mina kuyangithokozisa ke phela lokho labantu bayigazi. Mina ngijabula ukuthi ubaba mayikwazi ukuthi alekelele umntanami enkingeni anazo. Futhi ke nje asikhohle lokho esibalisa asiqhubeke senze ukudla mhlawumbe nosabelo ulambile manje.
baba. Awu. Sabelo samadoda. Nginekhathi ngathi ngikubona ugijima mfaka manje. Wenze njani wawusongifusela ngakuzuza umbibulala yini? Mhlawumbe webafuna lokho bengingangcono. Kunokuhlalela ukusona endlini. Bethe namalanga. Njalo nje ngiyavuka. Kunomuntu ohlezi ngisola. Ngitshela ukuthi ngazi mina manje ngayikhethela ukuthi ngibe isidome esikoleni ngawuphasa umatric noma ngasandazi ukuthi ngiphelele itoka bengilenza. Kutheni yena uzinhle ngabona ukuthi mina ngiyazama baba. Ndoda mina nawe sikhula ngokufanayo. Mina amagumbi nje kuphela. Yabona nami ngilana nje ngithake ngithi uzoshaya umoya kancane ke ngithi nje ukuphumula ngoba ngiyabona ukuthi ekhaya abasangifuni. Yabona ekhaya ngithi ngiyadla mina ukudla ngiyakumosha. Yonke into engiyithinta iyamoshakala ngoba nakho ngingasebenzi. Yazi mhlawumbe wena ungcono. Ngoba unawo namaphepha. Ushoda nje ukuthi kuvele la kuvela khona. Uveza. Mina ngenze njani? Awasizi ngalutho lawo maphepha sabela. Yabona futhi kubuhlungu kakhulu mangabe uzolokhu uqhonyelwa abantu abangayanga esikoleni impela kuba bekutshela ngokuphumelela kwabo. Utshela ukuthi wayamosha imali wayofunda emva kwalokho wabuya uzobe umahlalela. Hayi. Lungisi mina ke ngicacela ukuthi futhi nje emaqiniso ngivele nje ukuphila. Kunzima. Impilo inzima. Batabana. Ningavumeli into zomhlaba zibhikize lokho bese niwakhile sendlule into enenzima lapha manje. Makoti ngiyakhuluma phela ngidala ngathi ngikhuluma ukuchufa ifoni. Wema, kanti kusesikhathi ukukhuluma akuyilungisa izinto. Mawakhe. Ngicela singeze umama ithuba. Asho lokho afuna ukusho. Noma ngabe ungihloniphi mina ngicela uhloniphe umama ongizalayo. Makoti, mina nawe sazi kahle ukuthi usabela ukuthanda kangakanani. Yikho futhi lokho kwazi kwenza ukuthi ubaba kube nenkomo ayikhipha ula ekhaya amkhokhela. Engasebenzi usabelo. Kuyangixaka mina manje lokho sekuqaka ukuthi usabelo akasebenzi. Sekuqhamuka lokho manje. Kanti futhi bengade ngicelile kubhekana ukuthi angizwele manje ukukhona amathuba omsebenzi avelayo. Futhi ke nawe uma uyazi ke mina ngikhethe umsebenzi. Mangabe kuzoba khona amasenti nyazo ngene. Lokho kuphelile. Kanti futhi ke bengisasho ukuthi nonkanyezi ngeke azangihloniphe mangabe Hawe ma. Wow. Makoti, angifuni ukuthi ngize ngiphakamisise. Ngathi lento yenza singaphezulu kokulunga ke manje. Mama baba, ngangibhekani nge-R10. Akusiwo R10 lo 100 rand engasinawo uzoba ebhank ngofana baba wakho. Asambe sokhumula wazi. Kwazakala mina. Ukhiyo nina. Makabhekani. Wozona okay? Hayibo, waphika lapho uyamsheka phansi. Hayibo ngiyayazi into engishoyo mina. Ukhiwe la. Kwazakala mina. Yewe wena mfana. Ufuna nini? Futhi ukhiye nini? Ngifuna iqiniso baba. Kungani sihlela izinto? Kuya mnandi mama sesixabana la ungasekho. Usiyasangana nini mfana? Ukhuluma ngani ngempela? Ngikhuluma ngefa baba. Uyazi ukuthi imindeni eminingi ichitheke igazi ngenxa yefa. Lalela lana ngapha mama.
uyabona umuntu nomuntu kufanele ahambe oyisebenzela engabheki izinto zami. Ufuna uqonda ukuthini? Ufuna ngefe ngiphela. Ufuna ukuthi ngefe? Usufuna ngefe? Yini? Awazi nomsindo futhi manje nonke ngifuna ukukhuzwa nje la ekhaya. Lalela nkosikazi. Uyabona mina angifuni mina ingane ingigibele ekhanda izongitshela ukuthi mangenzeni ikakhulukazi ngezinto zami. Never. Bheka, awuphuma kancane ngishela babakho. Ba, ngihlale phansi khona ngizomcacisela kahle ukuthi ngempela kwenze njani manje. Nkosikazi. Uyakhumbula ukuthi ngingakutshela ngalakwamela abasebefikile eBhamshela la bengaya kubona. Ngithi ngiyozama ukulungisa izinto zami ngisaphila izinto zefa. Manje lo mfana ubone ikhadi lapha emotweni. Manje wasengiphenya esefuna izimpendulo ngangamnikeza zona. Manje ingakho kade phenya la endlini. Manje ufuna incwadi yefa. Lo mfana uyasangana ngempela. Lo mfana ufuna konke kube ngokwakhe. Kanti wena baba utheni ke? Wathi awubhalanga lutho la. Makabhekani. Vele nje ngoba nginanje. Ngale motwana nje nginayo. Nale madlana esebhenki. Nalo muzi. Sekumele lokhu kube indaba enkuluka. Lo mfana usebenza kahle. Uyiclerk esikoleni. Ungani mina nganika yena izinto zonke. Ngiyeke usabele wena engenalutho. Angazi noma ngikhethe lona yini, kodwa ngicabangile ukuthi mhlawumbe ubungakujabulela ukugqoka nakusasa. Ngiyabonga Zinhle. Hawu, ngiyabonga Zinhle. Ngomoya phansi kanje, kwenze njani? Kanti akho lutho ongalukhathazeka. Kanti-ke futhi nesidingo sokuthi ungayinele bese ingekho. Ngoba nosabelo usozosole izinto ezingekho mina. Kanti kukhululeka dubela imthembo. Lokho engikwenza nje ukukhombisa ukubonga. Kusobala uma ngabe ngikhala usungibela phezulu. Manje ke kumele nami ngikhombise ukubonga. Noma ngabe yiphi indlela, kodwa nje kumele ngikubonge. Ya, bafo kuhamba kanjani? Akufani bafo, bengithi angikuthinte la ngeyiphuthuma. Ngizwe ngandle benye la ngathi kuyaqasha lapha kule store esisho sifikile eBhamshela. Bengithi ngazivuke kusasa sishone khona. Awu bafo, nawe uyazi phela angisoze ngaba mathinto nyawo makuziwa ngaseyintweni eziphaselene nomsebenzi. Hayi ke, uphathe phela okusaba phephana ungavela uswanke nje kuphela. Kodwa mfethu wadlala ngami. Uyazi nje ukuthi mina nginawo kwawona lawo maphephana athini. Angiphathi ipasi nje ngencwadi yekhansela kube kuphelile. Ukuza-ke sekubonwa yimi. Kanti ungakhathazeki baba, nakho kwakudla. Baba, ngokwenzeke izolo ngicabanga ukuthi sekudlulile lonke. Ngiyazi ukuthi ngibe nesikhwele sokuthi ngimdala. Kodwa-ke ngiye ngathi ukulala kuyona lento ngayicabanga. Ngabona ukuthi egcineni kwakho konke somndeni kumele sibhekelelane. Futhi-ke nosabelo siyambona ukuthi uyazana. Wangikhulula ngendodana. Ayikho into engithokozisa ngokuthi nginibone niswana nomfowenu futhi nisizana kumnini. Ngiyathemba-ke nibonile ukuthi uma kunenda usingathe kanjani lo mndeni. Nawe ukhulisile akazange akuvezele ukuthi akayini ma wakho. Ukhulise njengengane yakhe. Nawe ngiyacela-ke nakwenze njalo ukusabela. Ba, usufuna ukungikhalisa. Ungelela uphuthuma kulungile. Asambeni soze sibe late kakhulu.
Hayibo, makoti ungalibali phela ukulahla ukhuba uthula abantu abasemsebenzini ufuna abadla. Khululeka manje ngilele. Umama uyaphi? Sinomhlangano namhlanje esitokofela futhi sengilethe nje phela isikhathi sesingishayile befuna kube u10. Kodwa-ke ngizokubona makoti. Ngihamba kahle. Yabona ke baba ngitheni kwena yabona izinto ziyahleleka manje ikusasa ndodala ziya kumele silahle ithemba kodwa kanye into ebuye kusize wena ukuthi indlela oyiphethe ngayo akekho nje umqasho ngeke afise ukusebenza nomuntu ofana nawe yaba for mina ngibonga nje ukuthi ungibizile noma ngekho phela la uliseni olungako ozobe lenzeka kodwa ukuvuka nje kuseni nabavukayo ukuthi ningane yami ibone ukuthi kuba uyasebenza mhlawumbe yena uzindle uzokhona usaphinda ngidlonile ukuthi akuyona imoto yababa ledlula la hey abukhohlwe yini kodwa hayi mhlawumbe uyayidotshela phela nawe uyazi ukudoja ukuthisha sekwaba insavukela umculo wesidwa akwengikushije ngiphuthume ngasekhaya ngeke ngivume bafaka ake sikhuphukele la isitulo sibamba ukuncane nje kusakholana sibe sihlale phansi licoce coce usho nje baba akujahwe ndawo hayi sibaba Ubani? Hey, bala kuzibale. Come in. Close that door. Hayibo. Ngoba ubengitshela nje bakithi ukuthi isikofini sakhe ngishiya ku-microwave. Usho ukuthi bese kuphuthuma. Hawu kodwa sesize mina-ke nkosi zabe sengishayela kamamdladi before abuyele esikoleni. Ayisuka. Awu isilimo ushada ngesicaphu ungazivalile. Unganjani bangabe ngiza ngapha edanini? Bheka. Kwenzakalani? Yazi baba. Konke ngangiphethe kahle. Angazi yini yenza ukuthi ubhekana acabanga ukuthi ubaba uzoshiya mina nezinto eziningi uma kwenzeke hambe emhlabeni. Awu yini bese ngiqale sinikhuluma indaba zokwabo kwamafa Not really. Kodwa into eyenzekile. Ngeke ngezwe nje ndlebeni sike kwaba nengxabano phakathi kwakhe nobaba. Uma bekhuluma ngendlela esohlukaniselana ngayo izinto zakhe baba mase ehambile emhlabeni. Kanti ke nawe umlungisi uyazi ukuthi mina ngiyithanda izinto eziza ngahali. Ngiyisebenzela mina ngiyitholele lokho ngiyitholela kona. Angithandi izinto ezizakusebelela. ake ngitshele baba abona abantu kumele baqonde leli gama elithi ifa ulizwe kahle ifa yabona uma ulwela ifa sekufana ukuthi uyimpela umgodi uyifaka ethuneni ngoba kahle kahle ongayibuka lento mawase nje kuyinika isithuba ubuke lento ukuthi ulwela izinto zomunye umuntu uzugcina usulahlekelwe impilo yakho ube bowuhlalile waza balaza awulazi ithuba mhlawumbe ungagcina uphumelele usunezinto zakhe ezithi wena wakhuluma baba. Yazi ngiyafisa ngabe lawo muzwa watshela mina ubungatshela yena ubhekani. Ngoba ngiyasola nje ukuthi kunento ezimbazo yena ewulimi.
Awungiyeke phansi wengacela. Nenkinga eningi ngabe mina lakhe ngaphezulu kwale mali lesitokofela. Ngixolele makoti, ngixolele. Xolelwe yimina. Uthini ngodubo wakhipha inkomo zakhe ekhokhela wena? Uthini ngosabelo obekhombisa ukuthanda? Ehamba ibekezelela izinkulumo zabantu la ngaphandle. Uthini ke nangonkanyezi umntanakhe enze njani? Mama ngiyasibonile kakhulu futhi kodwa njengoba beshilo ubhekana ukuthi le ndaba yini phakathi kwethu. Akangiye. Bakhosi. Mama, baba ukuthi hamba kahle. Ngiyabonga bakhosi ngokumazisa Thishomkhulu. Ma, azindlela oyiyona nje njengoba ukuthi usuzwile ngoba Ngikubona esikoleni. Ngane ngithisha ngaqala esikoleni. Kade kukhomboza ukuthi khona ngempela. Kanye sibona asambe sokhuluma. Ukhulu uzoba right. anto ma asikhathazi kakhulu. Baba ngasebenza hambo esibhedlela ese-right uyazi nawo abantu bethatha into encane benziwe. Kanti le mntana makhona kodwa lokho. Ziningi ngabe izinto ezenzeka la ekhaya. Eke ngihlale phansi ngiyibuze ngicabanga ukuthi ngabe ngiba umama oqotho nini abantu abami noma nginikhulisanga kahle. Mama, ngizocela ungayifaki kakhulu ekhanda le ndaba ukuthi ubaba nobushi kwathi baba ngenxa yayo. Usikhulise kahle mangene. Wangangivezela ukuthi ngiyawonzana. Ngalokho bungagcinile. Ungangabazi lapho kubo. Ngizocela njengamanje siqinisekise ekutheni ukuthi bavuya ephilile umphemana. Okunye nokunye ngicela sisubuye sikhulu. Oh bafo ngicela ngizocela ukungakhulumi ngamanje. Ngicela ukukhuluma. Sanda sami. Themba uhambe kahle. wema wakhe. Cela nje singakhohlisani senze ngazo izinto ihamba kahle phakathi kwethu. Ngakho phela babakhe kumele sihlale phansi sikhulume ukuze silungise izinto. Njengobuye washo nje izolo wathi ukulunga kwezinto akudinga ukuthi kukhulunywe. Kuphela nje kudinga wena ukuthi ungamukele. Sabelo ngiyazi ukuthi uyamthanda uma wakho futhi nami ngiyangithanda. Engifisa ukwazi mangabe khona into embi kunyoma wakho ngami. Uyokholwa yena noma uyokholwa mina. Hayibo Zindle. Qhamuka yonke manje lento. Uma ngimazi kahle sozaza uxovela umndeni. Futhi ke nje ngithanda kahle. Yazi kwesinye isikhathi suke senza njengoba sifuna ukujabulisa wena. Kodwa iqiniso lithi uma mezala noma kodwa abasoze bazwana. Zindle ngicela uyeke nje uyiphathisa ikhanda ngento engekho. Futhi mina ke wena sihlangane usumdala nawe usumdala. So usangangishiya nje uthola abangcono mina. Kodwa le ntokazi yakunene le soze zingishiya. Sebe uma wami iminyaka soze futhi ngamthola omunye ongaphinda boma wami ngaphandle kwakhe. Makoti angifuni ukukhuluma. Vele nami ngifuna ukukhuluma. Manje awusho uzomtshela umkhulu ngabankazi lapho ebonile.
Makoti, uchaza ukuthi ngingayikhulumi lento. Ngingathula kanjani? Makoti. Hayi. Yazi uzobayidlozela ihleli imali. Nami lokho engikwenzayo angizenzeli mina. Ngenzela umndeni wami. Angilutho ngaphandle kwalo mndeni. Ubheka Ntube sawubona. Hawu ungangitshela ukuthi ubaba bafo mangizokhala wena indoda uzindlaka enzenjani uyazi ukuthi ngicabanga ukuthi ubani onganesibindi sokuthi atshele uma ngalolu daba Mina ngithi asethulile kancane. Ubani ozoba nesibindi sokutshela uma ukuthi akasekho umnyeni wakhe. Mina nginaso ke leso sibindi. Manje guys bengibona kwenziwe njani. Ngaphinda ngiyibona into ezihlalele. Ngoba phela egcineni kumele etshele uma. Ngoba yena kumele akhale isililo kuze noma kelwane. No, awumtshele bafo mina ngizosala ngifonela ugogo ngitshela ngale yanto ukuthi sibambile Oh badaba umzontana mphelile ufile waphela nyafinish. Kodwa ke kungcono ke ngoba senikhulile. Seningakwazi ukubhekana nawo lo muzi ngoba mina ngeke ngikwazi ukushiya lo muzi engihlala kuwona ngoba ngihlala nezingane ezincane. Hayi kanti cha ungakhathazeki gogo ngathi. Uma ngabe sesikwazi ukuthatha abafazi kusho ukuthi sibadala ngokwana nje singaya bheka nje empilweni. Ngiyanizwa nje gogo ngiyakhuluma nawe mfuthu. Mina engisafuna ungicacele kahle ukuthi kwenzakalani ngomani ubaba. Phela bhekana bezesibhedlela ngixhumana nawe. Bathi wathi uzositshela imiphumela ukuthi kwenzakalani ngimphumela yokuhlola kwedumbu zabo. Wathi uzositshela emva kokudlula komngcwabo. So manje ngicabanga ukuthi sona isikhathi sokuthi usazise. Bafo akukho lutho oluthini nolumangazayo. Umama kuthiwa waphuza amaphilisi amaningi ayingozi. Nesingazi ukuthi kwabangelwa yini lokho. Ubaba ke kutholakale umuthi wamagundane wesystem yakhe.
nazi mina mfethu ayingihlanganeli yonke nje lento le. Uma indlela abelene ngayo akutshengisi nje ukuthi bekade ephuza amaphilisi bengekho ngisho ibhodlela lamaphilisi eduze kwakhe. Ubaba yena-ke ubengabe dlisoba emdliselani ngabe udliswa esikoleni ngoba phela lekhanga ngibona umuntu obengadlisa ubaba. Mina-ke kodwa ngiyisola yena-ke umuntu obemenzela isikhaftini. Umama Akekho umunye Zala. Mhlawumbe kube khona nje ingxabano enkulu ebephakathi kwabo. Yebo siyavuma bayathandana. Kodwa-ke besingazi bajabule ukufika. Noku mhlawumbe bengaholela ekutheni-ke umama abulala ubaba bese eyibulala naye uqobo. Hawu makoti. Wathula nje kuwena wathi uhlala nabo laba bantu ngabe wena kukho akusolayo akubonayo. Gogo ngicela ungaphawula endabeni ezifana nalezi. Koqala mina ngachaza nangenyongo usengatholakala sengiphawula izinto ezifana nalezi. Gogo ngingakwenzela iti? Ngangenzela. Asihambeni bazukulu baba. Mina Khona into engifuna ngisikhulume nani nobabili nje. Mina gogo ayikho into engizoyikhuluma nani. Nawe usho ukuthi ngoba ungaboni ukuthi uma ubheca ngokubende inyama engayidlanga. Yebo mzukulu wami. Engikubonayo la. Ngoba wena ufundile kanti futhi umdala. Engathithi wena ozophatha izinto zomafa la ekhaya. Gogo inkinga ukuthi nje ayikho mina into engayikhuluma nobaba ngeindaba zamafa. Angazi nje kwameli bakhe. Angazi lutho nje. Ngaphandle kwekhadi engalibonayo ke laba mele abasha labafikile bebhamshela. Mhlawumbe ke bona bengasisiza. Cha. Kungakuhluphi lokho. Undodana wahamba engitshelile izimali zakhe ukuthi zikuphi kanti futhi namabeli bakhe wangitshela bona. Awuzokhathazwa yilutho nje ngikutshela. Sanda sami kwenze njani ubonani? Lutho sami kuthi nje yonke into ezakala ekhaya iyangidida. Hawu bahleni bo. Ayi nawe ufuna idrama makankanyezi. Yazi mina ngilindele ukuthi wena ungaba kulesi simo. Unkanyezi ngilindele sabe kanje hayi wena. Manje awusho sithana sami uzobaya ugogo nobhekani uzothina bezindaba zamafa bekuvalela ngaphandle. Oye sanda sami yabona indaba zamafa nani nasengishele kumdali wami. Kuningi osekwenziwe la ekhaya nokusazokwenziwa mina ngatshela. Waphela kwazi ukuthi umuntu ayingaphiwanga ngokomqondo engaphasanga esikoleni akaboni noma esenziwe isilimo. Bani? Imina bona. Yes.
ufunani yazi ukuthi ngibhizi kabi. Bhekani ungabenza bonke isilimo kodwa nawe uzungenza isilimo. Ngiyazi ukuthi khona kwaziwe futhi ukukhula. Onjengani mhlawumbe? Uma ubengazayenze lonto, ayikho ongathi wena nobaba ngeke ngabona ngasile ngendaba yamafa. Oh, okay. Usu-detective manje. Ngitshelelana uma ngabe ubaba nomama bengaxabananga, pho yini enza ukuthi makasabe lo ayibulala emva ukuthi esibambini. Ngoba mina nawe sazi kahle mhlawumbe ukuthi akho amaphilisi phela waphuzile. Hawu, uzoqonda ukuthini manje? Ngiqonda ukuthi ihlala emgqini wakho. Wenziwa kuzela la ekhaya komakho. Uphume indabeni zomndeni. Okunye ke kokugcina, uphume ushayisa ngamoya ngoba ngifuna ukuqhubeka ngebhizinisi. Kanyezi. Ishona bhekani. Awusangcingana nawe mina. Yini manje usangakwenzelani? Wangishintshela nje. Upresident engimaziyo onesibindi. Oyelela into mangabe efuna. Bhekani nginenkinga njalo nje ngivele ngibona uma andikaqaqi ukuthi lento kumele ngikhulume iqiniso. Iqiniso lani? Yeke ungazosangana wena la. Bhekani usabela uyangithanda futhi ke agcina uma ukuthi ushone efuna umtshela into ukuthi lento ayibonayo ukuthi mina nawe salala. Ungenele umthetho wakho. Yazi lento ukuthi ubona uma into ukuthi udlelo nembeza kuphela. Awukwazi ungathi usaba ukuthi mina nawe silalile. Uyathi lento izomosha izinto kangakanani? Ehlisizo uthi nawe besizwe. Uthi nje wena udlelo nembeza novala akekho enye. Sathwa nje mina ngicashele ngizwile noma umemeza. Yazi mina Zinhle ngisiboni nesidingo salento. Kungani singahlala emzini ngaba ngokuthula nje sidle imali yama-cottage isibheke nezidingo zakulomuzi ngale mali ubaba bebekile. Manje sizolo siqeqeke kombameli ngathi ukuthi manje na kunamacala eswenzile. Sabele lento ibaluleke kabi. Uzothi mama ngabe zonke into zakhe zabafeshe kuwena. Mina ngisola kanjalo. Khumbula phela baxabene kangakanani nobhekani. Hayi mfethu nawe avuna idrama nje. Suze wadovisa ngane esikoleni ngathi kunomcimbi omkhulu ozokwenziwa noma mhlawumbe kunomuntu ogulayo. Yazi ngina yindaba lesikhatha nothisha. Haba. Uma kade ngamelene nabangibhekani. Kanti msangano umuntu okhulumayo. Angizwile ngizolo ukuthi baba ngameleze le ndaba ukuthi imona yini. Hawu. Asambe. Sekubantu abafundile lapha basigcina isikhathi. Sukuma mhlambe. Siphuthume. Asambe. Sanibona mamdulu. Nkosi yami. Siyaxolisa. Ngomshophi ngezwe kuthiwa ufana enhle ekhaya masofuna adlulile. Ngiyathemba ukuthi ibona abazukulu bakho lapha. Hayi ibona impela. Nami ngacishe ngafana lento. Mnumzane, ngicabanga ukuthi sivele sihlale phezu kodaba. Kusekuningi safanele sikwenze. Sizela ngohlelo lwakobe wamafa. Oh, ngiyabona indoda engacucuzi ukuthi get straight to the point. Okay, let's get to it. Khona ungahambisani kodwa na. Ngiyathemba kodwa ukuthi sonke siyakubona lokho. Angazi lutho ke mntanami ngoba ngangingekho kwenziwa lezi zinto. Kodwa ngikubukayo ngibona ngathi le ncwadi ifike nomzukulu. Engathi iyona le yakho efika nawe ezokwazi ukuthi isebenzele ngoba iyenza ukuthi wonke umuntu womndeni athole. Kanti gogo yona kanye le ncwadi le othi angiyithathe lapha njengokusho kwakho. Kanti ngempela ngifunani noma isona ukuthi ubaba ungishiye nayo yonke into. Mina ngazi ukuthi izifiso zomuntu ongasekho ayiphikiswa. Hayi
Bava ngisho sinzima. Kodwa uma ukuthi le ncwadi ofika nayo yona original. Futhi chaza uba bengikuthandi, ubengizona. La uxakala mndeni ukuthi le i-original le efika nobafa. Kanti thina le i-copy kodwa akufani nesayishoyo ngoMdulu. Kodwa ke into eyenzekayo i-Master of High Court ingakwazi ukuvuma le efika nobafa le noma ngoba signatures ayafana. Thina ke kodwa singakwazi ukuthi le ingakwazi ukuthi isebenze uma ngabe siya kwi-High Court sithole i-court order ezobe igunyaza ukuthi le i-Master of High Court iyenze ingabe i-original bese ikwazi ukusebenza. Kodwa ke noma kunjalo ngicabanga mhlawumbe ngaphandle kokuthi size sithole ufakazi laba bekhona wakusayinwa le will ngicabanga mhlawumbe kukhona ongasilamulela kuyona yonke lento. Ngabe kuyini mhlawumbe lokho? Wait, give me a second. Mama ngiyaxolisa. Ngeke ngikwenzile. Ngathikela phansi isithunzi sakhe emphakathini. Kodwa nami ayikho into bengingayenza. Wangishiya ngisemncane nosizi. Kwakumele ngiyibonele ukuthi kumele ngenze njani. Ngagcina sengithatha inqumo ezirongi. Mama ngiyathemba ukuthi ngawukhona uzongixolela. Mama impilo inzima. Ayikho nami into bengingayenza. Ayike ngizocela silalele. Mndeni wami kusho ukuthi nilalele lokhu nje angisekho emhlabeni. Ngifuna ukuqala ngalokho ukuthi nginitshele ukuthi ngiyanithanda. Nkosikazi wami uMakunene. Ngendlela okhulise ngayo izingane zami kungenza lokho ngingangabazi ukuthi yonke imali yezindlu zomqasho izongamyela nguwe. Uwenze zonke izidingo zomndeni ngayo. Ngibala nomama wami ongizalayo lapho. Kepha izindlu zizohlukaniswa ngokulinganayo kumadodana ami amabili. Bekunemoto ebengiyisebenzisa. Uma ngabe uSabelo esadonsa nzima empilweni, engayisebenzisa ukuthutha abantu ukuze naye kube khona ongenayo. Kodwa lokho akusho ukuthi ngiyakhe. Bekani izinkomo ezisesibayeni ngizakho. Umalusi uyokhokhelwa nguwena. Uma ngabe usufuna ukuthatha umakoti uyongenza phezukwazo. Ungadlali ngezingane zabantu. Ulobole. Umuzi usewumndlu. Umuntu obenekamera usenekamera. Kodwa ke izinqumo uyomele zidlule kubhekani njengendodana endala. Imali isebhenki. Nizosebenzisa ingxenye ekugcineni umsebenzi wokudlula kwami emhlabeni. Enye ingxenye nizoyigcinela abazukulu bami ukuthi baqhubeke nesikole, ikakhulukazi uma benze kahle kumatikilotsheni wabo. Kunesibhamu sami. Sona ke ngisidlulisela kuSabelo ngoba yena umuntu ongenayo ulaka. Asuka. Manyala amandla swalele la. Uba bengekaza ayisho yonke lento le. Wena umenze ubaba, Qhopha bhekelele. Kahle mfowabo behlisa umoya. Phela indawo yokusebenzela lo ukhumbule futhi. Asuka. Uyasebenza noma ubhidliza imizi yabantu. Lalela ningizwe kahle. Akekho umuntu ozosebenzisa into ekawo bangisekho. Futhi ikhale sami isicathulo kulo wamusi. Baba, wahamba ushiya ugogo uzohamba ngani? Uzohamba ngenyawo. Dalam
Usemncane mangaka, kunezinto eziyiqonde, kodwa uhlale wazi ukuthi umama uyakuthanda. Bengenza noma yini ukuze ngihlale nawe nababa bakho. Kodwa ke izinto mazinje Sabela ngikucela. Kanyezi, cela ngiphumele kancane ngizofuna ukukhuluma noma wakho. Fesha. Ya ngiyakubona ukuthi ungihambile phambili. Ngicabanga ukuthi ngizokuxosha. Futhi kuyiqiniso ukuthi ulalile nobhekani izindle. Baqinisile mabethi. Ngithanda kakhulu yena ukhetha. Ushuthi usabe lena uzothola lonke ifa likababa. Ekubeni nengane ehlakaniphile esikoleni. Nonkosikazi amlotshele lo baba. Asuka. Akho happy family yenzeka la. Sabelo angazi ukuthi ngingachaza kanjani nangendlela engenza ngayo ukuze sikwazi ukuthi siqondane besingabusha. Kodwa kumele ukwazi ukuthi uthande lengithanda ngalo bekweleqiniso. Inkinga nje ngilutho umona nokuthanda izinto. Lovey Davis, abantu abathandanayo, abanefa lonke. Wow. Ake sibone ukuthi le movie romantic angeke yini it end in tears. Bhekani Hlwana usabelo phansi. Koqala into ayidingi ithi ngixoxele ngidingayo. Uyamtshela umne wethu lo ukuthi ubhisane ngesidlo sakho ozalweni. Ngebhadi kusabelo misazi ukuthi ngidlale nawe. Baba, ngiyazi ukuthi ulalele nomfazi wami, uma wenganyama. Phansi kophahlela umuzi kababa wami. Manyala mani la ubhekani. Okusho ukuthi wena zalo uzo beka mina icala kuyo yonke lento. Lona into yakho umiyeke angibhece ngobende lonke inyama sidle nayo. Ake siboneke lokhu ukuthi uzoxolela noma ukuthola ukuthi uma wakho ubani wambulalayo. Bhekani, ukhuluma ngani manje? Uma ungena nje umyona yonke lento le. Ya, ngiyathanda kuma ngabe usizongilalela. Nginofakazi la bencwadi ekhombisayo ukuthi uma wakho wabulala. Leyo ncwadi leyo iyona sasingavula ngayicala. Kodwa ngakhetha ukuthi ngivikele umndeni. Zinhle lo ube nesibindi sokuthi abulala uma wakho ngezakhe zakhe. Ini ibambe khona la. Ngicabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi encwadini yamafa kwakuthiwe isibhamu sakho sosala nayo. Uwenze noma yini thani yenzansi. Sekuyizikhathi ekhaya. Sabelo wenzeni? Uqedile umuzwami pho yini usayiphile busy fesi impilo zabantu